Somebody shout hallelujah. All right. Let us open our book, Zenzo chapter number 3 from verse number 1. We'll be reading from verse number 1 up until verse number 10. Asibonge izwi lenkosi ekuseni babchawuke konke ngesikhathi sakho kwi prayer. And then now let us embrace the word of God namhlanje leli esilifundayo. Amen. Then we pray. I believe ukuthi ngo 20 past 2 past kufanele ngibe sengiqedile. I will try ukusheshisa ukuze sibambe isikhathi sasastenga. Amen. Amen angazi khona la ekhaya. Jesus. Cela umbuzo sethu ukuthi makhelwane uyamema ngesonto ngithi umbuzo uzomema awuzukuza wedwa makhe. Khuluma nayo sethu uzothi angithi awuzukuza wedwa makhelwane. If you are driving imoto yagcwala, you are not coming alone. Imoto yagcwala. Amen. I'll drive nje wedwa esimeni sami umuntu omdala sign a lot. Amen. Let us read. Chawe. Verse number 1. Yes. uPetro noJohn bakhuphukela ethempelini ngehora It's a lokukhuleka. chapter esiyaziyo. Lena and namavesi esiwaziyo. That is chapter number 3. We are reading verse number 1 to 10. But ngifuna si pay attention namhlanje. Closer kulesi chapter esiyaziyo. And then maybe you can take your notes. Ama notes about this chapter. Amen. But I want us to pay the attention kakhulu closer ukuba sibukuthi na how to receive your miracle. How to receive your miracle. Ukwazi kanjani ukwamukela ummangaliso wakho. Because it is possible for you ukuthi ukwazi ukuba se sontweni noma sebandleni without a miracle. Isimangaliso ungabi naso ungasamukeli. But I want us to look ukuthi I won't go deeper ukuchecka ukuthi nasi checke into bese kwe celebration. Then one of the bishops spoke about it angizokhuluma ngakho but wakhuluma ngakho kwi celebration ka Bishop Espezikali 60 years birthday celebration. Wakhuluma ngento yokuthi when you look at the church right now sinebandla elihluleka ukuba kube khona manifestation yama miracles inside the church. Why I said it is because of ukuthi abazalwane they are failing to receive the servant or the vessel of God. And if you don't honor the vessel of God, it is impossible for you to receive something from that vessel of God. Angazo amen ukhona. Awukwazi kwamukela into ezosiza wena mawuhluleka ukuba uhloniphe isitsha ofuneke udlele kusona noma uhloniphe isitsha ofuneke uthole kuso isimangaliso. God is a spirit, uNkulunkulu umoya, but those who worship him, yes, they shall worship him in spirit and in truth. Ngicela ngizogijima manje kodwa ngicela uyibambe ngizogijima manje ngoba mangigijima ngenzela ukusheshe ngiqede. Now they shall worship him in spirit and in truth. But when God is working on earth, uNkulunkulu akasebenzi engumoya, but usebenza engumoya kumuntu. And then bese esebenza ngomuntu futhi akasebenzi ngabantu, usebenza ngomuntu. That is why even in the church when we bring order in the church, ibandla othi mawufika kulona one umbrella liyibandla, but kule one umbrella eyibandla there are many apostles. There is a disorder mawuke wafika ebandleni kukhona abaphostoli abaningi God in one church. It doesn't matter ukuthi amabandla engaba maningi kangakanani ama branch. But there is one apostle okuyena ogada isifundiso. Abakwazi ukuba babili, abakwazi ukuba bathathu. Ngoba once baba babili kusho ukuthi khona umunye uzobeka isisekelo kufika uApollo nasasuse bese kuba khona abantu abathi nguka Apollo, abanye bathi nguka Paul, abanye bathi bese uPaul eqhamuke ezothi noma ngaba nobaba aba 1000 but I am your father. Somebody shout amen in Christ. Why asho njalo uPaul ukuthi noma ngaba nobaba aba 1000? It was because abazalwane base behlele under the apostolic ministry yabantu abaningi bengasakwazi ukwahlukanisa ukuthi isiphi isifundiso noma bahlala under yipi anointing. It is not good for you to be a Christian kodwa ungazi ukuthi uzalwa ubani enkosini. Who is your spiritual father? Amen. Ngithi uyawuza ukuthi uncipha kanjani?
It is not good for you to worship God and to become a Christian, but you don't know who is your spiritual father. And it is not good for you to worship God and become a Christian without a local church. Somebody shout hallelujah. It is not good at all. Well, I preached Sibancane lapha kwenye lokhuzane service. Then I spoke about the order ukuthi when God wants to bless you, He will bless you. Or when God wants to anoint you, or God when He wants to elevate you. One uthi mayise khuluma belwa empini nabona belwa nababona napha belwa oSaul nababona ngithi balwa nalendo dende nayebo nayile ndoda ende kakhulu leya uba igama layo konje kanti anilifunde iBhayibheli uba igama layo khulumani phela ubani igama layo babelwa nobani noGoliath kodwa belwa behlehla belwa bengayi phambili kusho ukuthi babelwa bemesaba uGoliath elokho emile ethi ngikhiphele noyedwa nje engiyakulwa naye nimethembayo uma ngeke ngamehlula nina noba zigqila zethu uma kodwa mina uma yena ke angehlula nathi soba zigqila zenu kuthiwa wayengasho ukuthi ngikhipheleni umuntu oyedwa uGoliath but wayekhuluma igama elithe pheceleze ngeEnglish ethe yodwa nje awu amen ningikhiphele yona somebody shout amen. Then kwaqhamuka uDavid wathi lempi ubani nomfilisti ongasokile othuka impi kaJehova. But before that, somebody shout amen. Bengikhuluma ngento ethi ulokhuzana ukhulumani phela khulumani bazalwane. uSaul was a king at that time. And then uSaul ehlele ehlalweni sobukhosi but amandla engasenawo. And then it is dangerous to sit amen in the throne ehlalweni sobukhosi but amandla engasenawo. Ehlele ehlalweni sobukhosi kodwa ulokhuzana uSaul amandla engenawo. And balwimpi bathuka umfilisti for isikhathi eside insuku nenyanga bethuka umfilisti kanti uNkulunkulu ngapha was preparing uDavid and David was anointed. David egcotshwa koshana maya ugcotshwa kaDavid uthi uNkulunkulu uSaul was anointed ngogcobo olwakade liphuma kuyiflask. Something more ingcola afuna ukuyisho. uSaul was anointed ngogcobo liphuma kuyiflask. If you read the scripture. Then David was anointed ngogcobo olwalifaka ophondweni. There is a difference between iflask kanye. Now, if flask, if ufake itiye phakathi, awukwazi ukubona ukuthi konke eshisayo up until you open it. Kusho ukuthi it is not active up until you come closer. But uphondo luvuleke ngapha, laphinde lavuleka ngapha, and uphondo alukho straight. But uphondo lumazongo zongo. Kusho ukuthi amafutha ayezogcoba uDavid awaqhamukanga kuyiflask. But aqhamuka ophondweni olathinta ama directions before he was anointed. Ngiyezwa lento engisho umoya ingcwele imbulala. Can you look at your neighbor and tell him that makhelwane kwangathi wena ugcotshwe ngogcobo oluhlukile kunika Saul. Olga Saul kuyenzeka lukhona but lube powerless ngoba iflask ivaliwe. Kodwa olga David noma iflask kaSaul ivaliwe. Olga David lusebenza noma ngabe kwenzakalani. He was anointed kwehlukile lapho ukugcotshwa kaDavid ngamafutha ayiphuma eflaskini amafutha wodwa kodwa aphuma eflaskini umunye aphuma ophondweni. But emayiqhotshwa ngakhuluma into ethi uthi ngibonile indodana endlini kaJese sisho sonke endlini kaJese sithe sisho sonke endlini kaJese kusho ukuthi ubani uJese ubaba wakhe kusho ukuthi uNkulunkulu when he sees you ukubona ngespiritual father. Angazo amen ukhona. uNkulunkulu ukubona ngani khuluma sonke ukubona ngani ngespiritual father ngibona indodana kabani uyindodana kabani when you walk uyindodana indodakazi kabani.
And then bese qhubeka athi ngibone inkosi endlini kaJese waseBethlehem. That is a location. Which church are you located? WaseBethlehem kusho ukuthi God cannot anoint you if you are a street kid. A spiritual street kid. Umuntu kaNkulunkulu kodwa ongenalo ikhaya. Spiritual. Somebody shout hallelujah. God will anoint you because of your submission in your local church. Oh God. We plan kaNkulunkulu nokuba kwe local church. Ophunyuke emkembeni kaJehu uyodliwa inkemba kabani ka Elisha. Ophunyuke kweka Elisha uyodliwa kabani. Somebody khulumani kathi ipipeline elifundini. EkaJehu, eka Elisha, nekabani, eka Hazael. Amen. So, in other words, ngamanye mazikhona abantu abakhaterishelwe ivision ka Elisha. Nogcobo lika Elisha. Ofuna mabehamba bahambe under the anointing ka Elisha. And khona bathi mabehamba bephila kodwa baphile under the anointing kabani kaJehu. Sengathi ngamtshelo seduze ukuthi hayi singabazalwane kodwa uNkulunkulu wayesethe ngeke sikwazi ukuhlangana sonke. Kufanele kube khona an umbrella that will keep you and guide you and you'll be protected. Somebody shout hallelujah. Cela umthetho seduze uthi makhelwane mtshethi makhe uyiqaphele lento ye spiritual father. Somebody shout hallelujah. Now chapter 3 verse number 1, I want bese ikhuluma deeper even that one. Ukuthi omukela umprofeti ngegama lomprofeti uyomukela umvuzo kaMprofeti, omukela olungileyo ngegama lolungileyo uyamukela umvuzo olungileyo. Kusho ukuthi ngamanye amazwi awukwazi ukufika kumuntu kaNkulunkulu ungam-accept kodwa ufuna uNkulunkulu wakhe asebenze kuwe. Awukwazi ukuhlala esontweni kumuntu ongayithembi into yakhe. Cabanga isikhathi sakho ugeza ufaka ifoundation ufaka ilokhuzana ithopisi ufaka ingubo ebizayo ufaka 6-inch eqhox uyohlala under the anointing ongayithandi. Then ubani oyilimazayo lapho, it is you, because uzophuma uphethe ipeni lokumaka uzela ukuzomaka. But somebody or trust the anointing uthe fika abanjwa nje indawo ngoba trust the anointing yendawo. So ezinye zezinto ezenza ukuthi ama miracles engenzeki. You don't trust the one God whom is using. Somebody shout hallelujah. But let us look at how to receive your miracle. Funda ke chawe sketchime. Chapter 3 verse 1 yebo. uPetro noJohn bakhuphukela ethempelini. Awubafethu siyalazi le verse. uPetro noJohn bakhuphukela kephi? Mtshela sethu uzothi ethempelini. Ngehora lokukhuleka. Mtshethi ngehora lokukhuleka. Leshagalolunye. Leshagalolunye yebo. Kwase kuletha indoda ethile eyisishosha. Yebo. Kwase kuswini sikanina. Yebo kwaseswini yayishosha kwaseswini yebo sami sio. Ababeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango. Babeyibeka ngasemnyango wasethempelini. Tempeli indawo yani? Khulumani kanti ningakhulumi indawo yani tempeli? Indawo yokukhonza. Othiwa omuhle. And lo mnyango kuthiwa futhi wawumuhle kusho ukuthi babe kwakuyi glass house. Yes. Ukuba icele ukwabela izipho kwabangenayo ethempelini. But yayingabekelwa kule glass house yasesontweni. Ibekelwa ukuba ideliverishwe kwisimo sayo. Yayibekelwa ukuba iyoba ibheka inxibe. Amen. Ifuna izinto kubantu like igolide nesilver. And then that is the problem ukuthi when you come to church ungezi ne mentality and a motive yokufuna ukwenzelwa uNkulunkulu izinto without you doing something. Siyalapho. Without you doing something. Somebody shout without you doing something. Ngoba ezinye zezinto ngoba siqala nje manje siqala iseries la khona sofika kwi Passover. And kule Passover esothi masifika kuyona sofika kuyona khona abantu abazodeliverishwa kwizifo zeminyaka. Through sikhuluma kanjena. Amen. Sikhuluma kanje. Khona abantu abazophulukiswa kwizifo zomnyaka. How many of you abathi ngiyabelieve uJehova uzoyenza phezulu kwempilo yami leyo nto?
Now ungezi ufuna into eza kwena ezukunxiba ubani to become a beggar. Somebody shout hallelujah. To become a beggar. Somebody shout amen. Now, every time le ndoda ngesikhathi somthandazo makuthiwa sekuyihora lomthandazo iyacela abantu nabakubo ukuthi asimkezeni asimphuthumisene eminyango omuhle. Abazana ukuze kusho ukuthi babefika kuqala bambeke eminyango ukuze makufika abantu bafikele kuyena ukuze kube khonto abayishiyayo okuyigolide nesiliva. Njengoba sethu uzathi makhelwane ungayivumeli into yokukhonza ufuna ukureceive njalo ngoba ngeke ukhule. Not to receive from God, but to receive from people, because there is a difference from receive from God and from people. Yabona umuntu ofuna receive from people, umuntu njalo ohlala efuna ukudabukisa, ukuthi simdabukele njalo. Ungabi nalo mentality yofuna ukudatshukelwa njalo. Mahlangana nawe sithi Nkosi yami, nawe sesiyeswa in the language yakhe siyashintsha. Awubakithi musulahla phela leyo weave leyo. Lo frontal uyilahlele ngala wena uhlala umuntu odinga ukulahlelwa ngala. You don't want to receive something new from God. Motive ngitshela sethu si motive ungabi umuntu ongathi unjani uyisihlupheki sahlushekelwa emaphaketheni 3000 years ago asambe chawo yebo. Kwathi kubabone oPetro noJohane Then this time around kanti kuze uPetro noJohane bezangena ethempelini bazongena ethempelini wacela ukwabela isipho naye waphinde futhi wababheka wayeseyacela njengenjwayelo wacela ukwenza njani ukwabela isipho isipho uthi ngicela wacela ukuthi ngisiza please kade bengizama bengena ngaphakathi nani ngicela ningizama yebo. Kepha uPetro wamqolozela kanye noJohane wathi wamqolozela kunye noJohane wathi sibheke yebo. Wayesebabheka ethemba ukuba amkele utho kubo Wababheka with emotive yalaba aba before abaletha izinto ukuthi kube khona into abayikhiphayo. Kusho ukuthi ngamazwi wayesekhangezile ebabhekile ekhangeza ukuthi akube khona okuhlala esandleni. Then what happened? Kodwa uPetro wathi isiliva negolide anginalo. Isiliva negolide asiliphethe ukuba singinikeze lona. Kepha lokho enginakho Kodwa esinakho ngikupha khona. Siyakupha ke manje. Egameni lika Jesu. Kumodern lento oyilindele. Thank you. Lokho esinakho kumodern lokho okuthole before we came. Egameni lika Jesu sithi sukuma namhlanje. Uhambe yebo. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha hamba. Yebo. Wayesembamba ngesandla Wambamba ngesandla. Wamsukumisa. Kwaqina masinyane inyawo zakhe. Kwaqina amaqakala nenyawo konke. Namadolo yebo. Egxuma. Wayesekwazi ukugxuma ngoba bengakwazi ukuhamba. Wema. Wahamba. Wangena nabethempelini. Ehamba egxuma emdumisa uNkulunkulu. Abantu bonke bambona ehamba edumisa uNkulunkulu. Yebo. Kepha basebemazi ukuba nguyena owayihlalela ukuphiwa ngasemnyango omuhle. Njalo abantu basebazi ukuthi mabelungisa imali yomnikelo kufuneka bandlule bashiye napha yakule ndoda esemnyango. Okusho ukuthi uyinkinga manje edinga ukuthi enze njani isolve abazalwana abazodumisa abanganayo faith. Yebo. Behlelwa ngokwesaba nokumangala ngokwenzakele kuye. Bathi kanti wobani labe sothandaza nabo namhlanje besho Petro noJohane. Kwangathi sihlala size emthandazweni. Kodwa namhlanje ngathi size sathandaza nabantu abangafani nabanye abantu. Sengathi ungatshela sethu ukuthi sithandaze nabantu abangafani nabanye abantu. Now there is izinto ezifew engifuna sigijime siyithathu wena obhalayo. One, to expect, to receive a miracle, one, you need to be a person or preparer inhliziyo yakho for prayer. Inhliziyo yakho ayigcwala umthandazo. Umtshelo sethu ayigcwala umthandazo. Talk to one put ayigcwala umthandazo.
Wokuqala lokho, that is verse number 1 lapho from verse 1 ukuthi they were going to prayer. Oh, amen. So in other words, they were at the right place. La khona funeka kwenzeke khona isimangaliso. Okusho ukuthi ngamanye amazwi khona into funeka ungayidoju lesithathu lo mthandazo la ekhaya. Ngoba njalo ngolesithathu siye sikhuphuke. Sikhuphukele emthandazweni la khona imangaliso zenzeka khona. Ngoba emthandazweni la khona kwenzeka miracle. One, you must prepare your heart through prayer. Number 2, you must have faith. You must have faith in order for you to receive. In order for you to receive. But before we go to prayer and faith, you don't have to worship God without expecting a miracle each and every Sunday service. But when you come to church each and every Sunday service, you must come and say, God, I don't know what is my miracle today. Yes, abantu abezokhonza without a miracle no amen awukho ngiyaphinda. Akumele ube umzala nofika ezokhonza nje. Kodwa njalo ngesonto mawukhuphuka uze esontweni. Yise sontweni unenhliziyo unakho konke okulungisile kwakho uthi Jehova uyazi sekuvukile mhla ka1 Sunday ngibheke khona. Aw somebody shout hallelujah. Aw somebody shout hallelujah. Njengohana noElkana ababekhuphukele shila kade ekhuluma ngayo babishawuke. Njalo mabekhuphukele shilo kuthiwa uElkana wayiphatha nomnikelo wabantwana bakahana kodwa bengekho abantwana bakahana. Emnikelela abantwana bangekho isibeletho sivaliwe. Ngoba when you come to church you must expect a miracle from God each and every Sunday. Don't make Sundays to be Sundays that is usual and normally. But when you come to church each and every time, have that expected heart. Expect something from God, that God can change something into your life, can change your situation, can change whatever that is troubling you. God can change whatever isimo bhekene naso empilweni. Don't come as if uze kwi-club noma kwi-stokfela. But when you come to church you must expect something, that God, I know that there is something that you can do, because indawo engiyakuyona akuyona indawo efana ney'ndawo zonke. Ebukhoneni bakho kukhona izinto ey'vuswayo, ebukhoneni bakho kukhona izinto ey'nyakazayo ney'file. Look at your neighbor, look at your neighbor. Uthi makhelwane ungeze esontweni ungeze ezuze kwi-club. Club yesitokfela ibizwa ngeclub angithi amen istokfela. Somebody shout hallelujah. Angazi noma ngibiza right ningixolele mangabizi right. Somebody shout hallelujah. Mtshela seduze uthi ungeze ezifi nizohlukanisa ama rice noma nizohlukanisa ama braai pack. Mawufike enkonzweni yithi ukhuphuka itepisi uthi Jehova angazi kule Sunday ukuthi yintoni ongibekele yona. You have to prepare your heart, because inhliziyo engalungiselwanga lutho uJehova akwazi ukwenza ummangaliso kuyo. God, uJehova, oh, let me just put it in this one. Let me take Jesus. uJesu waphulukisa inqwaba yabantu, kodwa abantu abaphulukisayo abantu abalungisa inhliziyo. God cannot perform each and even one miracle if your heart, inhliziyo yakho is not expecting something. Joseph uthi ngeke uJehova ngeke enze lutho kuwena. Ngeke ashintshe nesimo sakho, ngeke ashiya aphulukise nesifo sakho, ngeke avule nowenesifasi lo uthandazelayo. Angazi ukhona umuntu engikhuluma naye. Ngeke avule nengqondo yakho kuma studies owenzayo, ngeke avule umnyango wepromotion if you are not expecting something. Somebody shout hallelujah. You must come to church, you must come every Sunday. Uthi Jehova angizile nje endaweni kodwa ngize khona bakho. uMose wake wahlangana naye ehlathini, wahlangana naye ehlanzeni, wahlangana naye ehlahleni esasivutha kodwa singapheli. Wathi mayihlangana naye there was a change eyenzeka kuMose. Indlela ahlangana nayo ngayo ayifananga mhla iseflathela. Aw somebody shout hallelujah.
Thixo seduze uthi makhelwane, you must come expecting a miracle from God. You must come to church expecting a miracle from God. Kodwa amena akekho la ekhaya. Awumbuzo seduze uthi makhelwane, awuyazi iprinciple la ekhaya. Siyakhuluma bese izinto ziyenzeka. Siyakhuluma izinto bese ziyenzeka. Mthetha sithithivate la ekhaya. Uma sikhuluma siyahlehlisa umkhadi. Uma sikhuluma sihlehlisa izinto siyibuyisela back to the sender. Uma sikhuluma sidala ongekho kodwa kube khona. Uma sikhuluma silanda izinto ezantshontshwa uSathane, silanda sizala. Can somebody shout hallelujah? Shout hallelujah. Ukashana maya lipakashatai. You know, I wanted to teach you a little bit, but I see that because of time, I can't teach you. I have to rush a stand. But in Kanumchelo said to Zutumakasi, titivate like I. Ngakho ngiyakhuluma. 1 Corinthians chapter 4 verse 13. Ngakho I understand the Bible. Asifundi ngakho ngisho ukuthi ungayithitivate la. Uma sikhuluma ukhuluma noseceleni. Uma lo seceleni engakhuluma thuthe eduze kwakhe. Ukuze uyohlanya wedwa. Kahle hle thina sizinhlanya thina. Singabantu abagulayo emakhanda. Angithi thina silolu hlobo olukhuluma entweni engekho kodwa sikhuluma izibe khona. Just said to us, "You must figure something and see be normal." Talk to an put a see be normal. Must figure something. Must figure something. Siyahlanya. Sinjengo umuntu eyepish. Sihamba sifake uniform. Yokuyepish singamosebeni. Kodwa sithi siyekujuleni. Sithi unayidayela esifuna ukuyishaya phakathi. Umuntu olapha ekujuleni emagagasini ushaya idayela umuntu ehamba ngomhlane kanje. Umbone ngena ngekhanda phansi. Inyawo ebheka phezulu. Uthi uyabayaminza uyamuka kanti idayela zakhona. Thina ke nathi masila kuneyidayela zasekujuleni. Usizwa sithi rika pashata kuna makashat kadai sasekujuleni. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Thina sethu uthi makhelwana sithithivate like I. Abathakatha bayithithivate abathakatha uma wakho. Abathakatha ubaba wakho. Abathakatha uantu wakho. Abathakatha umkhulu wakho. Abathakatha wena abayithithivate ba cross ubusuku bekhuluma ngegama lakho. You can't be in the place of restoration then you keep quiet. Mawusukhona you need to say something. Jehova dalo ngekho kube khona. Have faith. Somebody shout, you must expect something. Don't come to church without expecting something. Don't come to church. A worship ezokwenza umuntu expect something. Uchawe ngeke agide uhlale phansi. Ngeke ahlabelele worship uhlale phansi. Ngeke oabo bedumisa uhlale phansi. Ngeke worship team idumisa uhlale phansi. Umuntu expect miracle. Uthi mayifika kuthiwa likamanda. Athi ngiyajoyina without ukhuluminda. Athi yila babasaya kushana maya. Kuthiwa ayise iskaso susu siyafika. Athi ayise iskaso enkonzo. Sengiyathandazwa 8 o'clock. Ana makashata librasaya. Akushongo umuntu kodwa uyazi ukuthi inhliziyo yakhe iyesphethe something. Joseph dozo uthi makhelwane awuqukulwa umuza Sunday uexpect into ethile. Awuphushwa. Awusiya uphushani bafana. Awuyena uphushani bafana. Awuyena uphushani bafana. Awuyena uphushani bafana. Awuyena uphushani bafana. Khona into ebila ngaphakathi. Usageze eshaweni. Uzwakala uhlabelela uthi ezulwini ngibongisi kanye sinkanyasi nayimfula Nkosi yami ivela phezulu.
abekho abantu la ekhaya uzalapha njalo uthi ugeza useshaweni khona lento oyisibethile uthi ngiyawufika nini ngiyajabula lapho bethi kimi asiyendlini kaJehova inyawo zami saseyisemasangweni akho Jerusalem. Somebody shout amen if you can. Somebody shout amen. Somebody shout hallelujah. Kodwa ngathi seriously bafowethu. Ngibuka isikhathi. Seriously. Josethu uthi ungezi njengomuntu ozesontweni. Ungezi njengomuntu ozesontweni. uJehova khona iminyanga angayivula. Kade ukhala. Kade ufuna kuvuleka umnyango. But uJehova namhlanje khona into angayenza. Ngiyezwa. Ngizwe izulu eliphezulu. Ngizwe uJehova Jireh. Ngizwe uJehova Nisi. Ngizwe uJehova Shama. Ngizwe uJehova Elohim. Ngizwe uJehova Adonai. Yikamanta la prosai. Your poacher of your faith. When we say you poacher your faith yakho is important. Ipoacher your faith yakho ile ngithi masithi uyingcwele. Uphakeme. Noma ungalizwe iculu uthi liyapi. Kodwa uzwa nje kuthiwa uyingcwele. Bese uthi hawu ungcwele ngempela. You've got faith. Kodwa ngishumayela lapha ekhaya. You've got faith. Then the poacher Jesu ndodana kaDavide ngihawukela imiracle yafika kuBhartimeyu impumputhe because of the poacher your faith yakhe. Kwathiwa thula wena Bhartimeyu thula ubangela umaster umsindo wathi okay ngiyezwa bafethu ngizothula but babefuna Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Poacher of your faith. Come on, somebody shout the poacher of your faith. The poacher of your faith. Indlela oyilungisa ngayo. Indlela oyilungisa ngayo. With no doubt. With no doubt. Somebody shout with no doubt. Ungadoubt ukuthi uJehova icancer angayiphulukisa. Ungadoubt ukuthi uJehova angakususa ku1 room akuse kwi-double story. Ungadoubt ukuthi uJehova angakususa egibele namatekisi akudrivisa imoto. Ungadoubt ukuthi lesi sifa si-generational curse yasekhaya ukhondolo lwakini wena linganqamuka ngawe. Abekho abantu la ekhaya abekho ngiyathanda. Ungadoubt ukuthi ekhaya kushada umuntu but kuzoqala ngawe ugqoka ingubo emhlophe ushaya istep uhlehle uyaphambili uhlehla uyaphambili ushaya istep but kanjani kuthiwa lili kuthiwa for the first time njalo seduze wathi kuJehova uma ukuthi faith yakho. Somebody shout hallelujah. You are expecting something. If you come to church, God is ready to give you whatever. Lento wena okholwa ukuthi yena nambanga. Thula bangela umaster umsindo. Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Yabonakala poacher of your faith is where you shout. How are you shouting today? Let me just close the note. How are you shouting? Shouting is where you go to church but you don't have money to pay a taxi fee. Kodwa uthi Jehova ngiyavuka ngiyageza. Angazi ngizoyithatha aphi imali yetekisi. Kodwa ngiyazi wena Jehova uthi ngeke ungiyekelele sengime stopping. Uzoyidala indlela ukuthi kanjani angazi. Ukusho ukuthi faith yakho you are shouting but you've got nothing. Awuna mali, awuna lutho bank but the faith yakho will create money. When you are worthy than money, kunengcebo efihliwe kuwe eyendlula imali endlula amarandi. Njalo sethu uthi kunengcebo efihliwe kuwena. The posture of your faith with no doubt. Ngithindela babili eduze kwakho. Uthi yini le uJehova afisa yenze empilweni yakho. Njoba siqala le series le
Siqala iseries ukuthi uJehova khona ufuneka yenze in your life, in your family, in your workplace, in your business, in your studies. How many of you are about I believe God? I believe the anointing of Jesus. I believe God. Ngazi noma mehla amabona kahle noma segugile. Kodwa lapha ekhona ngibona umuntu ofana noMendi. Angazi noma uyena ofana naye. Awu amen. Ngijethe uMendi esasinaye etendeni kudala ngabo 2005. Cela phambi izandla zakho. I feel God. Hayish. Abafethu ngicela ungasalofi. Ngoba namhlanje sizogqashula amaketanga. Lenyanga siyofika ephasike nje. Sizogqashula amaketanga. Sizogqashula izibopho. Sizogqashula yonke into uSathane abophela in your life. Ngizwa amandla. Shana Maya. Ngizwa amandla. The power of restoration. I don't care what lento ifunayo idinga malini. Forget about what you see with your naked eyes. But instead, look up to God and see that what God can do in your situation. And I believe that God is about to do something upon somebody's life. God is about to do something upon somebody's life. There is a great shift. There is a great change. There is a great shift that is going to take place in this month of March. There is a great shift because this month I decree and I declare as it is the 1st of March, it is the month of healing and deliverance. I believe that God is going to heal, is going to deliver, is going to elevate. Somebody, God is going. That is how Hamba chapter 3 lenyanga. Incwadi yazenzo phambi sizandla zakho ngizwa amandla. Awu ikapasa neya. Ay asivele sivula umlomo lento umoya ingcwele athi ishisho ke manje. Ya isho manje. Bona ngasathuli manje kodwa lento moya ingcwele athi isho manje. Talk to your Father, talk to your God. Lento moya ingcwele athi isho manje. Tandaza. Anointing is here. Grace of Jesus is here. Mercy of God is here. The favor of Jesus Christ is here. If you don't know how to pray, just shout the name of Jesus Christ and begin to thank Him and begin to worship Him and begin to. It is happening today. But the grace is here to break the boundaries, to break everything that the devil has done upon your life. Zonke ibopho ziyaqashuka ngegama lika Jesu. Bangaboni bayabona, abangahambi bayahamba, abangezwa bayezwa, abangakhuluma. God is elevating somebody's life. uJehova uphakamisa impilo yomuntu othile. There is a grace that is here in this house. This grace is here to elevate you. It's here to elevate your family. It's here to elevate whatever that belongs to you, wherever that has your name. There is a grace of Jesus. There is a power of Jesus. Just open your mouth and tell Him that, Father, I need your divine help. I need your divine help. Tandaza. Shana Maya di Baba Baba.
Shana mama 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 oh I love you. My Redeemer, my Redeemer. Ow! My, who am I that Christ should die for me? Ow! Who am I? Who am I that I may live, that I may live, because He died for me. Who am I? Who am I? Lift up your voice and lift up your hands. I feel God in this place. Who am I? Who am I? Who am I? Who am I? Hallelujah, that Christ should die for me. Who am I? Who am I? Oh, Jesus, who am I? That I may live for God. Let it up my ashes. Live. Simply because He died for me. Who am I? That I may live. Lift up your hands, palms and the Who am I? Who am I? Who am I? That Christ should die for me. Should die for me. Who am I? Who am I, oh Jesus? That I may live. That I may live. Live. Simply because He died for me. Who am I, oh Jesus? I am that I may live. Lift up your voice. Who am I? Who am I? That Christ should die for me. Worshippers should die for me. Who am I, oh Jesus? Who am I, oh Jesus? That I may live, oh God. That I may live. Live. Simply because I'll shabelela. Who am I, oh Jesus? That I may live. Oh, I love Him. I love Him. Yes, I love Him. You are my Redeemer. My Redeemer. Yes, I love Him. I love Him. Oh, Jesus. Get Jesus. I love Him. I love Jesus. Shaggy when pillow young, my Redeemer. Lift up your voice, I love Him. Oh, Jesus.
yami mayi ake siphamise izandla zethu phezulu. Bazalwane, ukhona lo nkulunkulu omvula indlela kwangasibi. Hayi bazalwane, ukhona lo nkulunkulu othatha into engelutho ayiphakamise ayoyihlalisa namakhosi. Khona lo Jehova okhipha umuntu kwandlwana ayomhlalisa kwimansion. Yezwa ke kulendlu, the God of restoration kule nyanga is going to restore. A completely total restoration will take place upon your life. Thank you, Jesus. Lift up your hands. Asithathe imali yokubonga. Cela ama-ushers amphamise ukuthi umoya ingcwele khona into ayenzayo kuyena. Khona into umoya ingcwele ayenzayo. Ikamanta labrosaya kashata. Elamaya kasaya. Kanti baba Ikamanta labrosaya. esakubula Anointing umkhulu and wami. Holy Spirit take Kanti place. baba Alamaya. kanti baba esakubula kulego. Kanti baba esakubula Cela size siphuthume ethi kanti uchawe baba usawukhumbula woza nomnikelo lokubonga. kanti baba esakubula kanti baba esakubula umkhuleko kanti baba esakubula kanti baba esakubula kwathu ngiyacela kanti baba Kuchuliwe